Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho elukuphila empilweni zethu, elukukhanya lisiholela endleleni esiqondisayo. Usiphe namandla Nkosi okuthethelela bonke abasicanulayo, size sibe namandla okunqoba inhliziyo zethu. Singadwanguze bumnyameni siholwa inyama nezinkanuko zehlo, kepha sinqobe ngezwi lakho, ngamandla akho, ngegama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Umbuso Nkosi ngowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Zocela kubo bonke abantu abalalele abalizwayo izwi lami njengamanje basheshise bathatha amabhayibheli, ikakhulukazi laba bokukholwa abathi basindisiwe bona uJesu Kristu uyinkosi nomsindiso nabo empilweni zabo, bathethelelwe izono. Basheshiseke bathatha amabhayibheli abo. Nawe ungaqondi ukuthi kuyini ukukholwa, labantu abathi bayakholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, iyona yiphi indlela ekufanele wenze ngayo umuthi uyakholwa. Mukholwa nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nokuthi wakufela wena, iyona yiphi indlela ekumele uphile ngayo, ngoba konke kubhalwe phansi. Sheshisa-ke uthathe ibhayibheli elikhona endlini, ungabe usabuza. Ungenalo ibhayibheli ungabuzi nokuthi elikabani ibhayibheli elikhona. Thatha ibhayibheli kuze sizoba nokuqonda sonke masithi siyakholwa. Sifunde imibhalo. Malingekho ibhayibheli, sheshisa uthathe ifoni, udownload ibhayibheli, i-app yebhayibheli efonini yakho, kuze sizohambisana sonke, sivumelane, sifunde okubhalwe phansi. Sengishilo-ke, angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uMhlengi. Bingelela nondaba. Amen. Senibingelela bazalwane ngomusa wenkosi nangamandla kaKristu. Sibonga umusa kaNkulunkulu. Sibingelela bonke abazalwane, abahetsheni kanye nabazondi beqiniso. Sisukuthula makube kunina nonke ngomusa kaNkulunkulu. Yes Lord. uNkulunkulu wenjabulo, uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu wokuthobeka, uNkulunkulu wokubekezela, uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu wothando. Yes Lord. Uthando, iqiniso, iqiniso, uthando. And imbhalo engcwele, imbhalo yothando lukaNkulunkulu, imbhalo yeqiniso, ngokuba uNkulunkulu uyiqiniso. Amen. Uyindlela nokuphila. Amen. So uma uNkulunkulu eyiqiniso, kusho ukuthi konke kwakhe kusebenzelana kube kuhle. Kusebenzelana, futhi kuyasebenzisana, kuyasebenzelana, kusebenza ndawonye ukuze kuphume okuhle. Uma ukholwa kuNkulunkulu, ukholelwa kweqiniso eliqhamuka phansi encwadini engcwele neliqhamuka ngomoya oyingcwele. Awukholelwa kwimicabango yomuntu, No. awukholelwa kulokhu wena okufisayo, kodwa ukholelwa yilokhu okufunwa nokubekwe umoya oyingcwele kuphela, ngokuba kukhona ukuphila. Amen. Okuphakade. Lokho kuyiqiniso likaNkulunkulu elingephikiswa. Noma ngabe unenkani kangakanani mhlawumbe
uzibona ukuthi wena uhlakaniphile awunakulibalekela iqiniso ubungilungiselela incwadi yamahubo 139 verse 6 awunakulibalekela iqiniso awunakuzenzela umhlaba wakho lo mhlaba ophila kuwo uyathanda uthandi umhlaba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi lo mzimba ophila kuwo umzimba kaNkulunkulu nakho konke okuphakathi kuwo lo moya ophefumulayo okaNkulunkulu yena uNkulunkulu akunike wona ukuthi uphefumule lo uNkulunkulu esishumayela ngaye esiloke sithi ke munye uNkulunkulu akanamphelekezeli akanamhlangabezi akanambonisi uzakhele konke ngamandla akhe ezakhela yena uqobo lwakhe so awunakuzilandulela noma uzilandulela ukuzilandulela kwakho kuyizeleze ngokuba egcineni umanqoba iqiniso and umanqoba yizwi lakhe ngokuba izwi lakhe limile okwaphakade konke akushoyo akubuyele emumva kulambatha kuyakufeza inhloso nalokho akufunayo. Ngifuna incwadi yamahubo 139. So ungakha umuzi espacini noma le emkhathini noma umbe ushone phansi uyokwakha khona noma uhambe ejuleni kolwandle uyofuna indawo yokwakha phansi ejuleni kolwandle ngeke uze umbalekele uNkulunkulu ngokuba wena uphila emhlabeni wakhe uphefumula umoya wakhe usebenzisa umhlaba wakhe ukuze udle usebenzisa izitshalo zakhe ukuze wakhe impahla zakho zokugqoka usebenzisa igolide lakhe ukuze wakhe ubucwebe usebenzisa izitshalo zakhe ukuze ukwazi ukuthi wena ubase umlilo usebenzisa amanzi akhe ukuthi ugeze ukuthi uphuze yonke into oyisebenzisayo kaNkulunkulu. So ufanele ukumnika udumo uNkulunkulu awunaki uzilandulela ngokuba uNkulunkulu ukwakhele wena konke ukuthi wena ukuze wena umnike udumo. So uma wena uzitshela ukuthi uyaziphilela nje ngokuba wavele waxhuma etsheni wisibula ngokuba yini unqaba ubaba wakho okuzele wakhetha ukuziphatha wena ngokuba ufuna ukugcwalisa izinkanuko. So le ncwadi le ithi incwadi amahubo 139 verse 6 ukwazi okunjalo kuyangimangalisa. Ukwazi nolwazi olungaka ulwazi lukaNkulunkulu olujulile ongevinjwa umuntu ngamandla akhe luyamangalisa ngokuba akukho lo ongabalekela khona uthi ufuna ukucasha ucashele lo ngaphezulu kwakho konke. Yingakho sithi yena uyiqiniso ngokuba uyakutshela ukuthi wena unakubaleka isiphetho sakho inhlabathi isiphetho sakho inhlabathi. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Iqiniso lisabekayo, iqiniso liyasabeka. Bakusaba ukufa. Angikusaba ukufa, angizitsheli ukuthi ngcono nomunye umuntu kodwa ngikusaba ukufa ngokuba ngiyazi ukuthi ke ukuphila kwami kuvela kuye nokufa kwami kuvela kuye. So yini umuntu angangenza yona le enhla ngokuba yena ukwazi ukubhubhisa inyama
aphinde abhubhise umphefumulo. Umuntu angabulala inyama azitshela ukuthi uqedile. Umuntu akeneliseki ngalokho ayikho. Yingakho bezama ngayo yonke indlela ukuzihlobisa nokuzishintsha indlela abayiyona. Yini? Inhliziyo zabo azaneli. Bafuna more. Why? Akubona ukuthanda kwakhe. Imoya ebabusayo. Le moya eboshiwe. Njengoba iboshwe emhlabeni. Ukuze wena ukhululwe, fanele wamukele ulwazi olukhulu kunalo lonke ulwazi. Ukuze wena ukhululwe kule moya ebumnyama ejukisayo, fanele wamukele lo lwazi. Ithini incwadi? Ukwazi okunjalo kuyangimangalisa. Kuyamangalisa ukwazi okunjalo. Kuphakeme. Kungakanani? Kuphakeme. Ukwazi wena ukuze wena uphiliswe. Ube muhle phambi kukaNkulunkulu. Ukuze wena ube msulwa phambi komnini mandla onke. Fanele wamukele ulwazi olukhulu oluphezu kwakho konke. Luyamangalisa. Angina kufinyelela kukho. Ngeke uze ufinyelele ekwazini kaNkulunkulu. Yingakho kumele wena uzithobe mase njengenkomishi ugcwaliswe luthelwe ulwazi kuwena. Kodwa wena uma uzogijimela ukuzigcwalisa ngolwazi olungcolile, ulwazi kaNkulunkulu alinandawo lapho. Ngokuba umphefumulo wakho ugcwele ukonakala, ugcwele ukungcola, ugcwele umoya wokudukiswa nomoya wokudukisa. And izinto ziba worse, ziyaqhubekela ebini. Why? Ngokuba lo lwazi olungcolile nolunyanyekayo olungamanyala ophila kulo usulenze isisekelo sokuphila kwakho. Lolo ulwazi kaSathane olwenza wena ube sitha nolwazi lukaNkulunkulu ngokuba usuzigcwalisile ngolwazi lobumnyama. You understand? Amen. So, ngokwazi kwakho uthi uhlakaniphile. Nenza zonke izinto ngezandla zenu. Nenza zonke izinto. Hambe kwincwadi uyibambe siyabuya. Hambe kwincwadi yamaRoma chapter 1 verse 29. Starting from verse 28. Incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala verse 28. Yes sir. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. Yengafuni ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. Wabanikela engqondweni yokwenza yokunganaki ukwenza wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. Begcwele konke ukungalungi. Konke ukungalungi kugcwele kubantu. Nami ngangigcwele ungalungi. Angisho ukuthi mina ngingcwele kakhulu. Kodwa ke ngomusa wenkosi ngingcwele. Namhlanje ngingcwele. Angiyona iChristianity, angiyona iCatholic Church, angiyona iBaptist, angiyona iShembe. Begcwele konke ukungalungi. NgingokaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi njani? Ungcwele. Hallelujah.
uNkulunkulu ungcwele. Yes, Lord. So sibizelwe kuphi ekutheni sibe ngcwele Hallelujah. ngokuba yena ungcwele. Yes, Lord. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. So ngenxa ungafuni ukwamukela ulwazi neqiniso base benikelwa Yes, Lord. ekubhujisweni Yes, Lord. ngoba yini Begcwele konke ukungalungi nokonakala. ukungalungi. uNkulunkulu ulungile, Yes, Lord. uNkulunkulu ulungile, muhle, Yes, Lord. umsulwa, Yes, Lord. akanasihla nampimbi. Nope. Nokonakala nesangabe Bagcwele ukonakala nesangabe nobubi, nobubi, begcwele umhawu begcwele umona, nokubulala bagcwele inzondo eholela ekutheni babe ngababulali. nokuphikisana. Bayathanda ukuphikisana umsebenzi yobumnyama. Umuntu ongazi uphikisana ngento angayazi aze adilwe. Yes, Lord. Ngesikhathi edilwa acasuke bese kuza lo moya wolaka, lo moya oholela ekutheni babulalane. Yes, Lord. Ngokuba yini abazi lutho bobabili kodwa bayaphikisana ngento abangayazi ngokuba lo lwazi lwabo aliqhamuki kumnini manje onke. Ulwazi leziwula, iziwula ziyaphikisana ebese uzikhuluma zithi uNkulunkulu akekho. Bese zithi uNkulunkulu akekho khona incwadi yamahubo chapter 50 Hallelujah. noma chapter 14, chapter 50 or chapter 14. Incwadi yamahubo chapter 50 or chapter 14. Amen. Chapter 50. Hallelujah. Chapter 50 Hallelujah. or chapter 14. Mfuna phakathi kwazo zombili ziphikisana iziwula zize zithi akekho uNkulunkulu, zona ziyaziphilela nje. Chapter 50. Hallelujah. From verse 1. uNkulunkulu umninimandla onke, uJehova uyaluma, ubiza umhlaba. uJehova uyakhuluma. Chapter 53. Isiwula sithi enhlizweni yaso, Isiwula sithi enhlizweni yaso akakho uNkulunkulu. yazizwa ke izindaba zithi iziwula bese ziphikisana zithi hayi akekho uNkulunkulu. Amen. Kwasavele savela nje ngazalo uma Yes, Lord. futhi wonke umuntu wavela nje emoyeni. Libe lisikela kahle iqiniso ukuthi ke siqhamukaphi siyaphi bese sifa. Iqiniso alikhuluma amanga. Akekho umuntu ofaya ayongcwatsha espacini noma emkhathini. Nope. Lithi incwadi uthuli wavela othulwini uzakuphindela othulwini. Yes, Lord. Ngisho bangakomisa wome bakufaka izinto zokoma ukuthi baloko bekubona njalo beqhamuka kodwa egcineni umhlaba uzosha konke okuphakathi kuzabhubha kuphinde enhlabathini. Yes, Lord. So uma ziphikisana iwula zithini? Hallelujah. Isiwula sithi enhlizweni yaso, akakho uNkulunkulu. Mesithini? Iziphambeko zabo zimbi, Iziphambeko zabo zimbi, ziyanengeka. banakele, banamanyala, bayanengeka. Akakho owenza okuhle. Bonke bayizibula baphile ebumnyameni, baholwa izinto zobumnyama. Ufika ngale ncwadi yaseRoma. Isibula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Ingakho bephikisana, befina ukuzenza osiyazi, baze bazondane babulalane. Amen. Ngokuba yini? Akukho ukwesaba uNkulunkulu. Yes, Lord. Akukho ukulungiswa. Yes, Lord. Akukho ukuthula enhlizweni zabo. Bayakompita, kune competition, bayakopela. Ngimbone enza nami ngenza. Yonke into abayibonayo yenziwa netrendayo. Yes, Lord. Bayakopela bayalandela. Amen. Wenza into ngihlanganayazi ukuthi yenzelani. Ubona umakhelwane epende inwele nawapende inwele. Amen. Ubona umakhelwane epende inzipho nawapende inzipho. Hallelujah. Ubona umakhelwane ke ehlaba naye wahlaba. Amen. Hallelujah. Ubona umakhelwane eguqa esithombeni naye waguqa esithombeni wathandaza esithombeni. Hallelujah. Ubone umakhelwane egqoka ibhlungu besifazane naye wagqoka ibhlungu. Amen. Yini umoya kaJezebel, umoya wenkohliso ubabambile, umoya wokudukiswa ubabambile. Umoya kaJezebel akusho ukuthi umoya wokufeka kuphela, umoya wokuba wokulawulwa, umoya kaSathane, umoya kaSathane uthathisa zonke izinqumo zokukhohlakala. Yes, Lord. Amen. Nenkohliso Bagcwele inkohliso, nobuqili ubuqili, ukubuqili, umoya kaJezebel lowo, nokuhleba, umoya kaJezebel lowo. beyizinyevunyevu,
bakhuluma kakhulu, bayaphendula abazali baphendulana phambi kwey'ngane, iy'ngane zithathe lowo moya. Umzali ngithi ke owesifazane akafuni ukuthobela indoda. iBhayibheli lithi wena umuntu wesifazane thobela indoda yakho. Nendoda ayifuni ukuthanda inkosikazi wayo, ihambe iyofeba. iBhayibheli lithi ke wena umuntu wesilisa thanda umuntu wesifazane wakho. Beyizinyevuzi Bakhuluma kakhulu, nabazonda uNkulunkulu. bazonda bani? uNkulunkulu. Ingakho sithi sifune enhliziyweni yaso akekho uNkulunkulu. Ngoba sigcwele ukonakala, sigcwele ukuba inyevuzi, sikhuluma into esingayazi. Asazi siphile emhlabeni kabani. Nabazindlayo, Bayazitshela, nabazigabisayo, bayaziqhakambisa. nabaqambi bokubi. Nayo-ke le ndaba le. You understand? Bakha ibhamu, bakha imbese, bakha amakhompyutha. Amakhompyutha angisho mabi, kodwa-ke mese uthatha ikhompyutha ufaka amavidiyo ocansi kuyona, mese uthatha ikhompyutha uveza abantu bebulalana khona kuchithwa igazi, lokho sowuyisebenzisa ngendlela engalungile. Mese uthatha ikhompyutha ufaka kuyona imininingwane yabantu, ugebenga abantu ngekhompyutha, sowusebenzisa ikhompyutha ngento embi. Uma uthatha ifoni, ufeba ngayo, uphinga ngayo, uqamba amanga ngayo, lokho kubi. Understand? Bakha amabhomu, bakha opoison, abantu benza izinto ezimbi, bakha amabhanoyi. Ibhanoyi linenkinga, kodwa-ke likulethela ukufa ngokuba ufa ngani. Hallelujah, glory to God. You understand? Ufa ngemoto yakho yakhile ebizayo. Bafake ibhamu amabhanoyi ngoba bafuna ukubulalana. Nezindlova. Uphinde le bese bakha ini? Hallelujah. Nabazindlayo, nabazigabisayo, nabaqambi bokubi. Baqamba izinto ezimbi. Baqamba izinto ezimbi. iBhayibheli lithi umuntu wesifazane angagqokisi komuntu wesilisa, ngokuba lokho kuyisinengiso. Owesilisa angagqokisi kowesifazane, ngokuba wenza lokho kuyisinengiso kuNkulunkulu. Kodwa-ke baqamba okubi. Umuntu wesifazane wakha ibhulukwe athi lo muntu wesifazane athi uyiChristian, uyakholwa. Owesilisa wakha ingubo, agqoke ingubo, athi-ke naye uyisitabane, uzizwa njengomuntu wesifazane. Yezo lento leyo. Nabaqambi bokubi. Baqamba okubi, bakha izinto ezimbi. Ngisho wazakha zonke lezi zinto, uma ziletha ukukhohlakala, iTV igcwele ukukhohlakala, iTV igcwele ukukhohlakala, ngokuba yonke into ukungcola nelahlekisa abantu iqhamuka ngeTV. Uma ushumayela ivangeli kanje ngeke badlale kuTV, abakufuni. Kodwa-ke uma udlala ama-advert otshwala, udlala abafundisi bamanga beshumela ngokubamba abantu inkunzi, nobufebe, nobushintsha ubulili, nomoya wokuphinga, nokubulalana, lezo zinto zigcwele eTV, nomoya wenkohliso. Yonke into igcwele eTV. Awuthakathi ngoba uphatha umuthi, kodwa ukukhuluma kabi ukuze uqhatha abantu. Wena uyathakatha ngokomoya. You understand? So bakha ama-spaceship, bapha ama-nuclear weapon, ibhomu elikhulu elingabulala umhlaba wonke. Bakha izinto ezimbi. Yini engakwenza ucabanga ukuthi wakhe isikhali esingabhubhisa abantu bonke? Inhloso yakhe ikuphi? Nabaqambi bokubi. Yezo lento leyo. Bakha amakhondomu. Kubi lokho phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi zalanani nande ligcwalise umhlaba. Baqamba okubi, baqamba ingculaza. Izinto ziyabaxaka bona. Baqamba opopayi badukisa ingane, agcwalisa amadimoni, ngokuba ingane zibe sakwazi ukulalela abazali ngenxa yokuthi zibuka inkohliso ku-TV.
abaqambi bokubi. So usukwakhe konke wakha ngisho i-spaceship noma ke i-spaceship bayibiza ngani umkhumbi wasemoyeni angithi lo mkhumbi wasemoyeni noma kuthiwa uyahamba uyakwakha ke indlu yakho emkhathini. Hallelujah. Amen. You understand? Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesithathu verse 10. Yes sir. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungile. Akekho olungile. Akakho olungileyo. Akekho noyedwa. Akakho noyedwa. Akakho oqondayo. Akekho ofuna ukuqonda. Akakho ofuna uNkulunkulu. Akekho ofuna uNkulunkulu ngokweqiniso. Bayamfuna uNkulunkulu ngendlela ezofuna bona ukuze bona baqhubeke bahlale ezonweni zabo bethi bayamthanda uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu akekho umuntu ongathi ngizofika kulo ncwadi. Hambe kwincwadi kaJohane. Iyoqala kaJohane. Sazobuya sekwincwadi yamahubo. Incwadi yokuqala kaJohane ngifuna ungifundele uchapter 2. Noma ngifuna uchapter 3. Amen. Mofika lapha chapter 3. Hallelujah. No. Hambe chapter 4. Incwadi yokuqala kaJohane chapter 4. Sifunde lapha verse 20. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaJohane. Yes sir, ibango. Bathi bayathandana ngithi. Bathi bayamthanda uNkulunkulu. Kodwa manje still uthando labo aliyona leqiniso. You understand? Amen. Yes sir. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine verse 20. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu. Uma ethi umuntu uyamthanda uNkulunkulu, kepha ezonda umzalwane wakhe. Uzonda umzalwane nomakhelwane wakho. Ungumqambi manga. Wena unamanga. Ngokuba ongathandi umzalwane wakhe. Umuntu ongathandi umzalwane wakhe noma umakhelwane wakhe ambonile. Lo ukwazi ukumbona ngamehlo akho. Engamthande uNkulunkulu angambonanga. Uzomthanda kanjani uNkulunkulu ungakazi umbone? Umbuzo lo. Kwenzeka kanjani ukuthi we unomakhelwane noma unomzalwane ebandleni? Kodwa ke awumthandi uyamzonda uyamnyanya. Kodwa ke ugqoka isivatho noma uyathandaza uthanda uNkulunkulu. Umthanda kanjani uNkulunkulu ungakwazi ukuthanda umakhelwane wakho? Iyona le ncwadi kaJohane. Hambe chapter 3. Ungifundele lapha ku verse 18. Noma starting from verse starting from verse 18. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 18. Yebo. Bantwanyana masingathandi ngezwi. Mangabe izwi lomlomo kuphela eliphuma emlomeni wakho othanda ngalo. Makungabi ukukhuluma ngomlomo njengoba nithi nithanda uNkulunkulu ngezindebe zenu kodwa ngenhliziyo zenu animthandi. Bantwana maningathandi ngezwi nangolimi. Maningathandi ngendebe nangolimi. Kepha kodwa ngezenzo. Akube isenzo. Nangeqiniso. Akube isenzo. Nangeqiniso. You understand? Hallelujah. Ukuthanda okusuka enhliziyweni. Uthando olukhamba ngezenzo ukuthi umakhelwane wakho uma ethi-ke umzalwane wakho ukhodelwa impahla yokugqoka noma kanakho ukudla mase uthi wena hayi hamba ufuthumale ngizokubona kodwa wena unakho konke mase uthi-ke uyamthanda umakhelwane wakho. Awunalo uthando wena. Uyazikhohlisa. Ikho njalo incwadi futhi ithi niyazikhohlisa. Umzenzisi. You understand? So awukwazi ukuthi ungathi uthanda uNkulunkulu ungakwazi ukuthanda umuntu oseduze kwakho ombonayo uthi uthanda umuntu ongamboni uthi uyakholwa. Uyazikhohlisa. Nina abanye abantu baze bancike banxaphe bakuthela amathe phansi ubabona abanye abantu bayabazonda. Kodwa ke uma uNkulunkulu athi ucela uxolo uzothola kanjani uxolo ungakwazi ukuxolela? Ngoba phela umyalelo uthi asithandaneni. Hallelujah. Bonke baphambukile. Bonke baphumile endleleni yokuqonda. Baphumile endleleni yokukholwa. Baphenduke ubhuqa bonkana. Baphenduke imbuqa yobonkana. Into engekho, into engenamsebenzi. Uma ungenalo uthando lwaNkulunkulu awunamsebenzi. Ngokuba ke
abukho ubuntu kwena uphilela wena ukugcwalisa inganuko zakho. And incwadi yakhe lencwadi iqala Johane chapter 2 verse 15 abantu bathanda umhlaba kakhulu ngaphezulu kaNkulunkulu. Uma ungenalo uthando lwamakhelwane wakho awunalo uthando lwaNkulunkulu, khohlwa. Noma ngabe ubani onenkinga naye manje kuzomela wena uhambe uyomxolela uma kukuthi wena ufuna ukusindiswa, ngokuba lowo umyalo oqhamuka kuJesu Kristu ukuthi uma uzothandaza noma uzonikela wazi kahle ukuthi inhliziyo yakhe ibophekile, khona umuntu ongazwani naye hamba okwakho ukuthula nalowo muntu. Mase uyabuya-ke uzothandaza ngokukhululeka, sokhululiwe nawe, soxoleliwe nawe ngokuba ukwazile ukuxolela omunye umuntu. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili verse 15. Yes sir. Ningathandi izwe, Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. kuningi okugcwele ezweni, kuningi okugcwele ezweni. Imali ayisona isono, kodwa iyimpande yesono, ngoba konke okuphuma enhliziyweni ngenxa yemali ingakho kuthiwa iyimpande yesono. Ngokuba imidlinzo oyicabangayo uma ubona imali ukuthi hey ngingenzani, mebona umuntu enemali uyayifisa isibalo wena ngenhliziyo yakho ukuthi yazi ngabe ngenza ukuthi ngale mali izinto umuntu bebona umuntu ku TV athi awubuke lo muntu uyisimo, yazi mina le mali ube yami ngabe sengenza ukuthi. You understand? Ingakho abafundisi befuna umnikelo baze bawuntshontshe. Ingakho abafundisi befundisa ivangeli lokuthi nina nizobusiswa ngemali uma ninikela ngemali. Bakukhiphisa imali yakho yokugcina ukuze bayidle, bathathe inyembe zenu bazithwalise emaphaketheni abo. Kungenxa yokuthanda imali kakhulu. Bathanda imali baze benze zonke izinto ezingalungile. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma uthanda ucwebe kakhulu, uthanda izinto zasezweni, awulungele umbuso kaNkulunkulu. Awulungele ngiyaphinda. Uma uthanda ucwebe kakhulu, awulungele umbuso kaNkulunkulu. Imanganga koqedi. Uma uthanda ubucwebe nemali kakhulu, awulungele umbuso kaNkulunkulu. Nakho kunye. Uma uthanda ukudangwa utshala nokufele, wena awukulungele umbuso kaNkulunkulu. Uthanda izinto zasezweni. Yes Lord. Uma uthanda ama-movie ne-TV kakhulu, uphila ngakho. I-generation ibuka time to time, kodwa unaso isikhathi seBhayibheli. Awunaso isikhathi sokukhuleka. Hallelujah. Awuzinikele kumoya ingcwele. Wena uphila ngey'nhlelo za-TV. Uthanda izinto zasezweni kakhulu. Uma uthanda impahla zokugqoka kakhulu, ufuna ukugqoka zonke iy'mpahla ezinegama elibizayo, ufuna ukubukwa ngazo. Wena uthanda izwe kakhulu. Uma uthanda umuntu wesifazane engikhuluma ngaye manje, uma uthanda i-makeup kakhulu, usuyenza uNkulunkulu wakho. Wena awunayo indawo kaNkulunkulu empilweni yakho. Uma umuntu wesifazane uthanda amabhlukwe, wena awunayo indawo kaNkulunkulu empilweni yakho. Uma uthanda iy'nwele zokufakelwa, namadoda siyazifaka iy'nwele zokufakelwa. Uyabona le mgaqweni abantu bafaka amarasta okufakelwa. Khohlakala. Angikhulumi nomuntu wesifazane kuphela, namadoda ney'tabane. Uma ufaka iy'nwele zokufakelwa, wena awunayo indawo kaNkulunkulu. Uma upenda iy'nwele zakho, uNkulunkulu ukudalile. Uma kuwukuthi wena uney'nwele ezimnyama, uyaphi-ke manje bese uyofaka iy'nwele zakho zibe umbala ohlukile kunalezi uNkulunkulu akudale nazo? Kwenziwa yini nimzonde kangaka uNkulunkulu? Ngokuba ishilo incwadi ukuba bayamzonda uNkulunkulu. Labantu bangabazondi bakaNkulunkulu. Samkhiphela amaqiniso aqhamuka encwadini. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12. Ungajahi. Labo bafike sibatshele iqiniso. Iqiniso kufuneka nilazi.
ukuthi uma uthanda izwe kakhulu wenza yonke into engekho eBhayibhelini neBhayibheli eliphikisayo lonto yenzayo. Nithanda izwe kakhulu nizidoma ama-tattoo. Nidoma ama-tattoo nibhala ivesi esikhumbeni sakho. Ucanga ukuthi ke lokho kwenza ukube ngcwele. Ngitshela oyedwa oyinceku kaNkulunkulu eBhayibhelini ngoba ngithi manje bona bathi ke bayakholwa ngenhliziyo baze babhala iphambano emzimbeni babhala ama-tattoo emzimbeni. Ubani owabhala i-tattoo noma uNkulunkulu wadla akabhala i-tattoo emzimbeni wakhe na? NgeBhayibheli phela sikubona ngokuba iBhayibheli ilona liletha ukukholwa, ilona nto ekhona elethwa abaprofethi. uNkulunkulu athumela abaprofethi ngayo ukuthi kwaziswe ukuthi ukhona yena uNkulunkulu. Sifuna ukwazi ukuthi ke uma ke wena uthanda izwe ngaphezu kaNkulunkulu awunayo indawo embusweni kaNkulunkulu. Uma uthanda wena ukwenza amahlaya uqamba amanga ukhuluma izinto ezingekho uthuke nenhlamba uthanda izwe kakhulu ngokuba ufuna abantu bakujabulele bakuthande. Wena ucula hip hop ufuna ukubukwa uthoma ngemali uthoma ngempahla zokugqoka uthoma ngamagolide uveza amantombazane anqunu izinga left right and center kwi-screen se-TV. Wanithanda izwe kakhulu. Wonke umuntu ozama ukuthanda izwe ufuna ukubukwa ngento ayenzayo athome ngayo uthando lokumesaba uNkulunkulu akube khona. Inhlambi iyaziphumela iyanqasha. Thoma ngey'moto thenga iy'moto nga-4 ezibizayo thoma ngazo thanda izwe ufuna ukubukwa. Yini abantu besifazane ntshayisa ngemzimba niqhuba umoya wokudayisa ngomzimba. Khona iy'nhlelo za-TV ekuthiwa Hollywood wife angithi bese kuzoba khona omzansi bani wife something inhlelo edlala TV Find your partner, what? ama-dating app. You understand? Dating programs. Ama-dating programs, all you need is love. Abantu abukwa lezo zinto bathanda izwe kakhulu bafundisa ukufebe nokonakala. Thanda izwe kakhulu ungenza noma ngabe yini ukuze abantu bakuthande. Ithini incwadi la? Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Lalela, umngcwele kusho ukuthi wena uma usebenzile uNkulunkulu obusisa ngalokho kubusise ngakho musu kuba nenhliziyo engaphandle ufuna ukugqama ngalokho nakho ngokuba usho uJesu Kristu uma sinokudla sinempahla zokugqoka nendawo yokulala lokho kukwanele. Kodwa ke khona abafuna ukuphila njengama-slay queen baloko bephoza bethatha ama-selfie beshusha beveza ama-cleavage ngokuba bafuna ukubonwa umoya wobufebe nokaJezebel uyababusa. Amadoda nawo abhizi ashutha aveza ama-6 pack. Abafana basebenzisa ama-filter ukuthi babukeke bebahle befuna ukufana nama-black Americans. Indoda amadoda afaka ama-makeup bayathwiza bafaka oil abacobezelana emlomeni ungasaqonda noma ngabe angazi noma ngabe ufaka cooking oil emlomeni bese lokho ecugisa umlomo lapha ethatha izithombe. Bathanda izwe kakhulu. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukayise alukho kuye. Uma wena uthanda izwe kakhulu ubuka umfundisi bekhona ivideo enhle etrendayo ekuthiwa bonke bayenza umdanso nomfundisi ukhona udansa leyo nto leyo ukuthiwa uhona ibandla bathi ke kuna abantu bezosibona bebabamukelekile. Thiwa-ke asibe ngcwele singathandi izinto sezweni ngokuba usathane usebenzisa amacebo amaningi ukuze asuse abantu ekukholweni. Ningalingisi izwe. Singalingisi.
izwe singalingisi izwe. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 2. Yes sir. Ningalingisi lelizwe You understand? kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Ingqondo yakho Yes, Lord. mase igcwele ulwazi Yes, Lord. lukaNkulunkulu. Amen. Sekuphila umoya oyingcwele, umoya oyingcwele ulungile. Awunawo umoya obuyaluyalo. Ukuze nibe nokuhlolisisa Ukuze yonke into lalela. Ukuze yonke into eyenzakala kulo mhlaba, nento oyibukayo advert TV, nento oyibonayo efonini yakho noma ka-internet, uyayihlolisisa ukuthi ngabe inobungcwele noma inabo yini ubungcwele. So uma sawubona ukuthi leyo nto ayinabo ubungcwele, ngizokuthiwa umfundisi wakho uyayenza. Phuma kuyona, phuma kulo mfundisi, phuma kulelo bandla. Ngokuba kugcwele umoya wenkohliso. Akekho umuntu othanda uNkulunkulu ozokwenza izinto ezenziwa kulo mhlaba. no. Ukuze nibe nokuhlolisisa So intando yenu misha funeka nihlolisise lokhu okuyintando kaNkulunkulu funeka wazi ukuthi uNkulunkulu ufunani. okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Funeka kube kuhle okuthandekayo okuphelelisiwe. So uma uzinikela uNkulunkulu uthatha umzimba wakho unikela uNkulunkulu umoya engcwele ukuze umoya engcwele akutshele ukuthi yini kumele uyenze yini kumele ungayenzi. Into ephambene into ebhalwe phansi encwadini indlela ukuthi ke niduke nilahleke ningalazi iqiniso ngoba nabazondi beqiniso siyamzonda uNkulunkulu. So ngesikhathi umzonda uNkulunkulu ulwazi lwakhe nalo liyaqhelelana nawe. Angikhathali mina ukuthi ke ngabe usebenzisa mapha amavesi eBhayibhelini owathandayo akwenza wena ukhuthazeke osukwini. Lokho akusho ukuthi wena nomoya engcwele ni munye ngokuba ke umoya engcwele kufanele wenze intando yakhe. Bese khona le vesi labathandayo kwincwadi ngithi awuphuthume lapho kwincwadi yaIsaya kunevesi abalithandayo abalisebenzisa bonke abantu abanye abangaqondi ukuthi liqhamuka kanjani isho ukuthini. Ngifuna iIsaya ngithi lapha ku chapter 65 nevesi leli solithola manje. Noma ngizolisho ngoba ukuthi angilitholi manje le verse leli lithi asikho isikhali esidaliwe noma esakhiwe esingaphumelela kini. Amen. Asikho isikhali esakhiwe esingaphumelela kini. Bonke abantu uhlangana nabo kuma status noma ku-internet bebhalile bathi ke no weapon formed shall prosper against me. Yes, Lord. Amen. So akazi ukuthi yini kube khona lelo verse noma ke nenhloso yembhalo ukuthi kusukelaphi kuze kufike lapho. No, abanye ndaba nesikhali akasazi ukuthini kodwa simbambile lalela haleluya glory to God. Labantu laba bathi usathane ubamele ngemcibisholo yamadubula. Amen. Abanye imcibisholo ibanjwe nga5 emhlanje isono enhlizweni zabo kugcwele imcibisholo yasathane. Amen. Kodwa asikho isikhali uphile esonweni akazi ukuthi isono nenkohlakalo izona izikhali zikasathane lezi ezidukisa abantu. Bona babheke abanye abantu bona. Babheke abanye abantu akazi ukuthi yena uphile enkohlakalweni. So ngemthule ngibuke ngithi Nkosi yami ama status abantu baposta noma ngabe imaphi ama verse abathanda ukwaposta lawo azobenza ukuthi bazibone ngazi ukuthi bona banamandla kakhulu noma uNkulunkulu uyibackup yabo. We are aware of Satan's devices. Uthi siqaphelisise incwadi manje siqaphelisise kusho ukuthi ke fanele wazi intando kaNkulunkulu uqale before ukhulume ngeBhayibheli. Hallelujah. Amen. Before ukhulume ngeBhayibheli. Yingakho ke incwadi yamshumayeli chapter 12 verse 13 ithi lapho sekwenziwe konke. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Sacula ingoma, lashumayela ivangeli.
Hallelujah. kwenzeka konke ithi mesabe uJehova mesabe uNkulunkulu ugcine yonke imiyalelo yakhe ngokuba lokho kumsebenzi okumele wenziwe abantu bonke. Incwadi uMshumayeli isahluko 12 verse 13. Nakhu kuphela kwendaba. Lapho sekuzwakele konke. Mesabe uNkulunkulu. Sabe uNkulunkulu. Uzomsaba kanjani uNkulunkulu ungayazi intando yakhe na? Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Ugcine imiyalo yakhe. Uyayazi imiyalo kaNkulunkulu. Into yakho lithi iBhayibheli ke akekho umuntu ozothi ke uthanda uNkulunkulu ehlule ukuthanda umakhelwane wakhe. Akekho umuntu ozothanda uNkulunkulu kodwa ethanda izinto zasezweni kakhulu. No. Amen. Ngokuba lokho abantu bonke mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalelo yakhe ngokuba konke lokho kungokwabantu bonke. Akubona kwabantu abamnyama, akubona kwabelungu, akubona kwamakhaladi, akubona kwamandiya, okwabantu bonke ukuba msabe uNkulunkulu ugcine imiyalelo yakhe. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa. Ngokuba uNkulunkulu ekugcineni kwakho konke bethiwa ke ithi incwadi ke nanku umphela njaba. Hallelujah, glory to God. Conclusion chapter. Hallelujah. Closing the chapter. Unigiwe. Final destination. Unigiwe start. My last word. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Methi Jesu Kristu ke angashuleli umuntu kodwa izwi uma ningakwazi ukulonda. Nanku umphela njaba. Yes Lord. Sekuphele konke. Yes Lord. Mesabe uNkulunkulu. Ungenakho umesaba uNkulunkulu, glory to God. Angikhathali ukuthi ngabe unemali engakanani, angikhathali ukuthi ngabe uyisigwili noma ngabe umbulali unezibhamu ezigcwele umgodi nemgondolo namasafe. Kodwa ke wena egcineni umphela ndaba ithi incwadi hallelujah. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe yonke. Ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. So le drums zakho uzozithatha uzilahle uzishise noma uzifindisele kulabantu abazakha. Noma uzozithatha uzifaka lolwandle ngokuba konke ungcolile kufuneka kufakwe olwandle. Ngokuba vele ulwandle nalo luzobhujiswa. Sesibheke umhlaba omusha lapho khona bengekho khona ulwandle. Hallelujah. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi. Ngokuba uma wena ungamsaba uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Ungamsaba uNkulunkulu wena. uNkulunkulu uyakusa yonke imisebenzi yabantu ekwahluleleni. Yonke imisebenzi ekhona emhlabeni. Konke okwenzayo okungcolile okuhle konke kuyokwahlulela. Ingakho incwadi yesambulo chapter 20. Yes Lord. Hallelujah. Ngiphe incwadi yesambulo chapter 20. Hallelujah. Incwadi yesambulo ngifuna ungaya phaya ku verse starting from verse 12. Incwadi yesambulo isahluko 20 verse 12. Yes sir. Ngabona abafileyo. Incwadi yesambulo sahluko 22. Sorry. Incwadi yesambulo sahluko 22. Funa from verse 12. Verse 12. Yeah. Ithi incwadi lapho. Amen. Sekuphelele konke. Nanku umphelo ndaba. Mesaba uNkulunkulu. Ugcine imiyalelo yakhe ngokuba lokhu kungokwabantu bonke. Abantu bonke. Ngokuba yonke imisebenzi esiyenzayo iyakwahlulela egcineni. Bese ke ivala incwadi yesambulo ithini? Incwadi yesambulo isahluko 22 verse 12. Yes sir. Bheka ngiyeza masinyane. Uthi hallelujah. Hallelujah, glory to God. Uthi manje hallelujah, glory to God. Bheka manje ngiyeza masinyane. Nomvuzo wami. Ngizolani? Nomvuzo wami. Bethi ngahlulela umuntu ngemisebenzi yakhe, umuntu uthola umvuzo wakhe. Unami ukumnika ukuze nginike yilowo nalowo njengokwemisebenzi ukuze nginike umuntu nomuntu ngokwemisebenzi yakhe. Yenzo lonto le wena uthanda izwe kakhulu, uthanda ukubhema insangu kunomvuzo wensangu. Uthanda ukufeba kunomvuzo wokufeba. Uthanda ukuthakatha kunomvuzo wokuthakatha. Uthanda uqamba amanga. Hallelujah. Kunomvuzo wakhona. Uthanda ukuba yinja kunomvuzo wakhona. Uthanda ukuba isigebengu kunomvuzo wakhona. Uthanda ukufundiswa amanga. Uhlele ebandleni lamanga. Konke kunomvuzo yakhona. You understand?
Yes Lord. Ngokwemisebenzi yakhe. Wonke umuntu uzowahlulela ngemisebenzi yakhe. Mesithi ke ku verse 15 khona ngechapter ethini. Hallelujah verse 13. Ngingu-Alpha no-Omega. Mina ngingumqali nomphelelisi. Wokuqala nowokuphela. Lowo oqalayo ophelisayo. Isiqalo nesigcino. Kwisiqalo nesigcino. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo. Ubusisiwe umuntu ovuma izono zakhe. Ubusisiwe umuntu ophenduka ezonweni zakhe. Ubusisiwe umuntu obhabhathiswayo egameni likaJesu Kristu. Bese lo muntu asaphindela ezonweni zakhe ukuba bathole ilungelo labo. Ukuze wamkeliswe angithi izwe indaba ethini. Uza nomkomelo. Ubusisiwe ohlambulula ingubo yakhe ibe mhlophe qhwa. Ngokuba lo verse lelo hambe uncwadi Isaiah chapter 3 before uqhubeke. Chapter 3 Gijim. Hallelujah. Isaiah. Incwadi uIsaiah isahluko sesithathu. Hallelujah. Verse hallelujah. Ngiphe verse 12. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko sesithathu verse 12. No. Ngiphe chapter 5. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko sesihlanu. Bese ngipha lapha verse 24. Verse 24. Incwadi uIsaiah isahluko sesihlanu verse 24. Ngalokho njengolimi nomlilo ludla amabibi nezikhotha ezomileyo zizika elangabini, impande yabo iyakuba njengokubola nembali yabo iyakuthunquka njengobhuqu. Konke lokho okwenzayo ungalamsebenzi omuhle isiphetho sakhona ithini incwadi. Ngalokho njengolimi lomlilo ludla amabibi. Kanjalo ilangabi lomlilo. Yes Lord. Lidla amabibi. Yes Lord. Nezikhotha zomileyo. Yes sir. Nezikhotha zomileyo zizika ilangabi, impande yabo iyakuba njengokubola nembali yabo iyakuthunquka njengobhuqu, ngokuba balahlile umthetho kaJehova. Umthetho kaJehova. Sebawoti. Bafuna ukuziphilela ngokuthanda kwabo. So, isiphetho sabo sifana nokubola kwempande. Bonke sekuphelile. Mase wahlulelwa umuntu ngemisebenzi yakhe. Wahlulelwa ngakho ukungcola kwakho. So, uphinde ngale ncwadi esambulo before sovala le ncwadi yabahubo. Balidelela izwi lomngcwele kaIsrayeli. Badelelwa izwi laNkulunkulu, abafuna ukuzwa. Bafuna ukuphila kamathanda. Benze izinto zabo. Abafuna ukuzwa ivangeli eqiniso. Abalithanda iqiniso. Bakha yonke into embi, into engalungile. Bazakhela imgibe, bazakhela onoxhaka. Bazakhela imithetho yabo yasemhlabeni ekuyiyona ebalethela ukubhubha. Qhubeka ithini? Babusisiwe abahlanza izingubo zabo. So uma manje uvuma izono zakho wena uhlanza ingubo zakho ngokuba ke le ngubo oyakuyigqoka ezulwini uma ingcole emhlabeni ingcoleni nasezulwini. So awunayo indawo ezulwini ngokuba ke isidumbu sakho singcolile, umoya wakho ungcolile. Le ngubo yakho egqokayo asikhulumi ngengubo yenyama. Sikhuluma ngomoya wakho, yona ngubo inikiwe ewumqhele wakho. So le mhlinzo yakho nokonakala ongaphakathi kwena okusenhlizweni yakho ungcolisa lo muntu ongaphakathi kwena lo ingubo ayigqokile.
Angithi ufuna ukwembatha umoya engcwele, kufuneka ulahle konke okubi. So ubusisiwe umuntu olahla yonke imisebenzi engasile yenyama. Yes Lord. Yes Lord. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo. Ukuze uthole ilungelo. Amen. Kunelungelo lokungena ezulwini. Kunelungelo lokuthi uvalelwe ezulwini. Uhulumeni walelizwe ukunike ilungelo lokuthi ukhiphe isisu. Lelo ilungelo lokuthi wena uyesihogweni. Uhulumeni walelizwe ukunike ilungelo lokuthi ulale ngaphandle komshado. Lelo ilungelo elikufaka esihogweni. Uhulumeni walomhlaba noma ababusi balomhlaba banika amakhondomu. Lelo ilungelo lokuthi wena uyesihogweni. You understand? So ubusisiwe. Amen. Hallelujah. Ohlanza ingubo yakhe, ohlanza umphefumulo wakhe ngokuba uyakuthola ilungelo. Yes Lord. Labo emthini wokuphila. Umuthi wokuphila. Yes Lord. uJesu Kristu. Amen. You understand? Qhubeka lencwadi. Hallelujah. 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 Ubusisiwe ngokuba uyakuthola ilungelo lakhe emthini lomuthi lo owabekelwa uAdamu ukuthi ke. Amen. Uma engakwazi ukuthi eqe ngale kwenkwemba noma evutha amantala onke, ungakwazi ukufinyelela emthini wokuphila. Amen. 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 Bangene emzini bangene ngomnyango emzini. Yes Lord. You understand? Ngokuba ngaphandle kukhona izinja. Lapho ngaphandle kukhona izinja. Nabathakathi. Abantu abathakathayo. Nezifebe. Nabo bonke abantu abalala ngaphandle komshado. Nababulali. Nabantu abathithi igazi. Nabakhonza izithombe. Abantu abathithi igazi. Abanye futhi nabanye abafundisa imfundiso yeBhayibheli ngendlela engafanele, babulala abantu ngokwemphefumulo. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Nalo lonke uhlobo labantu abathanda ukuwenza nokukhuluma amanga. You understand? So iyona ke lento le ekumele uyenze ukuze wena usindiswe, uhlambulule ingubo yakho, umphefumulo wakho ngezwi kaNkulunkulu, ugcwale ulwazi kaNkulunkulu. Yes Lord. Do you understand? Ngifuna umuntu efunda incwadi ifunda usheshe. Ngifuna incwadi Yamahubo 139 verse 6. Amahubo 139. Hallelujah. Hamsheshe. So uma ungenalo ulwazi lukaNkulunkulu, wena uyakuphelelaphi na? Uyakuqashaphi na? Yes Lord. Ngale moto yakho uyakudriver ubalekele kuphi na? Ngale bhanoyi lakho i-private jet uyakundizela kuphi na? Ukuba uNkulunkulu umhlaba wakhe nakho konke phakathi. Uma wakheke i-spaceship bathi umkhumbi wasemkhathini, uyakuqashaphi na? Ngokuba uthi uNkulunkulu ke izulu nomhlaba nakho konke phakathi kuza kubhubha ngomlilo. Uma wena wakhe i-submarine, umkhumbi ngaphansi kwamanzi, uhamba uyaqasha ngaphansi kwamanzi, uyakuphelelaphi na? Uma wena uthakathi ndiza ngomshanelo, uyakuphelelaphi na? Uma wena ubulala abantu, utathile mhlawumbe uzophila wedwa emhlabeni, uyababulala kuze kuphelele kuphi na? Uma wena unenzondo, ucabanga ukuthi wena ungcono kunabanye abantu, uyozonda kuze kube nini na? Uyafeba. Uyofeba kuze kube njani na? Dayisa ngomzimba. Uyawudayisa lo mzimba lena imali esona engaka. Dayisa ngethempeli kaNkulunkulu ukuthi abafana bazenzele. Hallelujah. Wena uyisigcina socansi. Yes Lord. Ulala nabafana ukuze uthole imali. Uyisigcina uyinuku. Uyamzonda uNkulunkulu. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Ngiphe. Hallelujah. Incwadi Amahubo 139 yes, verse 6. Yebo. Ukwazi okunjalo. Uma usunolwazi kaNkulunkulu, kuyangimangalisa. Kuyajabulisa. Kuphakeme. And futhi kuyinto ephakeme kusezingeni. Anginakufinyelela kukho. So, fanele uzufinyelele, fanele uzithobe. Ukuze uNkulunkulu akugcwalise. Fanele uzithobe. Uma ke ufisa
ukuhamba noNkulunkulu nokuhamba kuye ukuze uNkulunkulu aphile kwenu. Kodwa ngeke uzube namandla okwenza ngaphezulu koNkulunkulu. uNkulunkulu ufuneke agcwalise wena. Ngive. Hallelujah. Incwadi kuMateyu isahluko 23 verse 13. Yebo. Mayeke nina ababhali nabafarisi. Yebo. Bazenzisi ngokuba nivalela abantu umbuso wezulu. Nina abantu eniphethe ukhiye wokungena ezulwini niphethe imfundiso kaNkulunkulu. Kwizincwadi ke maye kunina ngokuba nina ningababhali nabazenzisi ngokuba aningeni nina ngokuba bona sebenqabile vele ukungena ezulwini sebenqabile ukuthi bona bamkele inkazimulo kaNkulunkulu empilweni zabo. Kodwa into abayenzayo iwrong kakhulu ngokuba manje bona bavalela nabanye abantu nabangenayo anibavumeli ukungena. You understand? Bavalela ulwazi kaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi bona abasangeni abafuni ukuthi ungene. Why bambula uJesu Kristu kuba bebefuna ungena? Why bemphika uKristu manje uma ukuthi bafuna ungena? Uma wenza into ephambene nemfundiso yeBhayibheli uphika uKristu. And awuna ndawo kuyena. Uma umfundisi uma kupulpit ufundisa into engeke eBhayibhelini noma uphula umthetho weBhayibheli, mayeke nina uvalela abantu ngoba nawe usuvalelwe. Unika abantu indlela errong. Uholela abantu ekubhukisweni. Ingakho uJesu Kristu ethi uma impuputhe ihola impuputhe. Yes Lord. Zombili ziyaphansi emgodini. Lo mgodi lo ukhulunywa ngesihogo. Baholi abayizimpumputhe. Baholi abayizimpumputhe. Enithi ofunga ithempeli akalutho. Do you understand? Kodwa ofunga igolide lethempeli uzibophile. Ziwula zimpumputhe ngokuba kuyiphi okukhulu. Yini enkulu ithempeli noma igolide? Yes Lord. Umzimba wakho ithempeli kaNkulunkulu. Yilona kumele uqhakambise ngaphezulu kwezinto zasemhlabeni. Ungathandi izwe kakhulu umfundisi. Bafundisi ningathandi izwe kakhulu nazo izinto zakhona ezibhubhayo. Yes Lord. Hallelujah. Usuyahamba uyangithemba nomfuncwadi emahubo. Verse incwadi amahubo 139 verse 7. Niya kuyaphi ngisuke emoyeni wakho na. Ufunde kahle. Verse 7. Ngiya kuyaphi. Ithi incwadi ngiya kuyaphi na ukuze ngisuke emoyeni wakho uNkulunkulu. Umoya ekuthe uNkulunkulu ukunikile wona. Yes Lord. Ngiya kubalekelaphi. Ikuphi la ngiyokhona ngiqashele wena uNkulunkulu. Ngimuke ebusweni bakho na. Ukuze ngizifihle kuwe baba. Ikuphi lapho khona ungaqasha khona. Uma ngikhuphukela ezulwini. Uthi uyezulwini. Wena ulapho. Izulu elakhe uthi izulu isihlalo sakhe sobukhosi. Umhlaba inyawo isinabelo sezinyawo zakhe. Yes Lord. Uma uthi ezulwini umfica khona. Izulu elakhe. Uma ngendlala icansi lami. Uma wendlala icansi lakho noma umbhede wakho endaweni yabafileyo. Esihogweni Nangu wena ukhona. Awunakubaleka. Ungakha ngaphansi kolwandle. Ungakha emkhathini. Uthi yonke le ndawo eyakhe. Wena uyinhlabathi uzaphila enhlabathini. Ngeke uze ke udlule ulwazi kaNkulunkulu. Angikhombisa noyedwa. Bona bonke ososayensi beni. Bonke osaphila namanje. Osaqhubeka nomuso science. Owephila 300 years ago namhlanje u2022 ukuthi usakhona yini mekuthi wayesebenza uthi wena bathi bona bakhe future bathi ke baba umuntu uhambile waya kwi future usekwi past uzophila kwi present bakhuluma yonke into edukisayo nolwazi olungenasisekelo bangeke kwi future. Bakwazi ungena kwi future. I future izulu phela. Hallelujah, glory to God. The future
iJerusalem elisha njengoba isho incwadi ithi ke angithi yabona ithi ngifuna ungifundele ivesi lokugcina lapha kwincwadi yesambulo kuvesi 15 ukuthi obani abangangeni. Hallelujah. Incwadi yesambulo chapter 22 verse 15 emva kwalo ivesi lokugcina kulo verse lelo. Amen. Abathanda. Hallelujah. Hallelujah. Verse 15. Abathanda nabenza amanga. So labantu laba bantshela ukuthi khona ifuture. Amen. Bathi intsha ifuture. Badukise intsha bayenzise yonke into ekhohlakala bafundise imfundiso engekho. Hallelujah. Bathanda ukufundisa amanga. Amen. Bathatha ulwazi bayancisha ulwazi leqiniso banika amanga. So nina nibe yingxenye niparticipate emangeni. Niyabathanda futhi niyawenza amanga. Ithi ezulwini kukhona bona labo abathanda nabakwenza amanga ngaphandle. Amen. You understand? So manje ke ithi incwadi. Hallelujah. Awunayo into yokubaleka. Yes, Lord. Ungazibiza ke atheist, atheist bathi ke abakholelwa uNkulunkulu. Njengoba isho incwadi ithi ke isiwula enhlizweni yaso sithi akekho uNkulunkulu. Amen. Bonakele badukile. Amen. Abanakwazi. Yes, Lord. Ithi incwadi ke uyakubalekela phi na? Yes, Lord. Yes, Lord. Buba umbiyelelo munye. Yes, Lord. Munye. Lapho sekuphelelisiwe konke. Yes, Lord. Mesabe Hallelujah. ngoba kuyababhlungu ukuthi ke sombona ngamehlo akho. Yes, Lord. Sengasekho ukuphenduka. Amen. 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 Mase uyazisola uthi usuyakholwa ukuthi ukhona. Ukuba yena ukhona siyakholwa ukuthi yena uphila uphakade. Yes, Lord. Awunakubaleka. Uye-America uyakasathani. Uyaphansi emgodini ungafuni ukumazi uyakasathani. Uyamamukela ufuna ukuphila kuyena aphile kuwena. Uyakuyena uyohlangana naye ngeke uze umbalekele. Izulu lakhe umhlaba wakhe isihogo esakhe. Yes, Lord. Yes, Lord. Usakhile into ukuthelo yakhe. Impindiselo yakhe isihogo kulabo abangafuni ukwenza intando yakhe. Ngoba akekho ophoqiwe kodwa ke izwi liyakutshela ukuthi ke wena isiphetho sakho. Amen. Amen. Ingakho uJesu Kristu kwincwadi kaJohane Hallelujah. chapter 10 verse 3 uthi Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane sahluko 10 verse 3. yes sir. Umlindisango uyamvulela lowo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Yena ungumlindi sango. Umlindi sango uvulela labo abakholwayo kwindodana kaNkulunkulu uJesu Kristu. Amen. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama. Lezi lesishumayelayo izimvu zakhe ziyamuzwa. Ngokuba ke leva ngeleli labo abantu bayakholwa uNkulunkulu bayasizwa. Labo abanathi emoyeni bayasizwa. Kodwa labo basemhlabeni abasizwa ngoba kubona abaNkulunkulu. Akubona abaNkulunkulu. Abakamoya engcwele bayalizwa lelizwi. Bathi amen kulona. Kodwa labo basathani abangamadodana amadodakazi kaSathane bayahlabeka baphatheke kabi bayakhubeka. Asho Yesu Kristu ke ubusisiwe ongakhubeki. Kulezwi leli. Amen. So ingakho ke simtshela sithi awuna plan. Awuna escape. No. Ngeke uze weqe lutho. Yes, Lord. Yes, Lord. Yinye indlela, linye isango. Yes, Lord. Umlindi isango munye. Yes, Lord. Amen. Yena levule khona uvulile, angekho ozovala. Amen. Levala khona angekho ozavula. Yes, Lord. Kristu Jesu. Amen. Ingakho ke uPetru wabashumayeza. Hallelujah. Base behlabeke enhlizweni. Thembe sebehlabekile enhlizweni. Base bebuza ukuthi madoda bazalwane siyakwenza njani na? Hallelujah. Wayesethi uPetru, Pendukani. pendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Yilowo nalowo ufana bhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu.
ukuze namukeliswe isiphiwo sikamoya engcwele ngokuba lesithembiso esenu sabantwana benu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wathi zisindiseni kulesizukulwane esibambeneyo isikhathi sokuthi uzisindise kulesizukulwane ngokuba akukho ukweqa akukho ukucasha uyokubalekela laphi na utholwandle uyamfica khona uyezulwini uyamfica khona uyesihogweni uyamfica khona so enza intando yakhe ukuze usindiswe yazi intando yakhe ukuze usindiswe hlwana yonke imisebenzi eminyama ukuze ugeze ingubo yakho ukuze ukwazi ukuthola ilungelo emthini wokuphila haleluya ukuze ukwazi ukungena ngesango ukuba ngaphandle khona izinja khona izifebe khona abathakathi khona bonke abenzi bakubi nababulali khona bonke abantu abayenza nabathanda amanga angene lutho ongcolile isikhathi sokuthi wena manje uzinikele kuKristu and siphile kuyikhathi yokugcina manje angikhathali ukuthi ngabe uyisona singakanani umusa nengalo yeluliwe ukuthi wena usindiswe ukuze uthethelele izono zakho understand haleluya siyabonga bazalwane musa nothando uNkulunkulu angcine ehlisele umusa wakhe kubantu bakhe ukuze abantu beze ekuphendukeni basindiswe ukuba usathane usemsebenzini ushaya overtime njengoba nawe ushaya overtime lapha eTavern nesihogo sikulindile no overtime uyafeba ulindwe overtime so isikhathi sokuthi manje uthathe isinqumo sokuthi wena ugeze umphefumulo wakho ugeze uhlambulule umphefumulo wakho manje lesikhathi ngokuba isona isikhathi kuphela sesinikiwe lesi ukuthi siphenduke ezonweni zethu so shima iningwane kulabo bafuna ukubhaphathiswa noma banemibuzo mayelana neBhayibheli ukuze ukwazi ukuthi ke ulungiseke manje usenesikhathi usindiswe uphenduke ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zakho lesi sithembiso lesi osinikiwe ukuze uthole umoya engcwele so shima iningwane sifanele umkhuleko haleluya baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga moya engcwele ukuba wena uthembekile siyakubonga Nkosi ukuthi wena ungumlobokazi and uyakhuluma nabantu bakho uthi abeze nozwayo Nkosi mthambise inhliziyo yakhe siyakubonga Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu wena uNkulunkulu ophilayo ubiza abantu bakho ngezwi lakho ukuthi beze bazophuza emthonjeni wokuphila bamkele baba amazwi okuphila babe ngamadodana namadodakazi ongaphezulu kwakho konke siyalibonga izwi lakho kuba lithembekile izwi lakho liyasilungisa sisahamba endleleni abakho Nkosi bayalizwa izwi lakho impilo zethu Nkosi zingumhlabathi izwi lakho liyimbewu qhubeka njalo moya engcwele uhlwanyele ukuze uzoba nezithelo ezithokozisayo kuwena sisaphila ezikhathini zokugcina balondoloze Nkosi bonke laba balizwayo izwi lakho ubagcine baze bangene emanzini babhabhadiswe ngomyalelo wena Nkosi owawukhipha kubo bonke abantu emhlabeni ukuthi baphenduke yiloyo naloyo esehlabekile enhlizweni yakhe Nkosi aphenduke abhabhathiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu kubo ukuthethelelwa kwezono zabo siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho lithembekile sigcine Nkosi size sikubone umbuso wakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen bazalwane soyishiya imininingwane njengoba seshila umfowethu thatha ipeni usheshise ubhale inamba ithi 066 566 9245 ngiphindi inamba 066 566 9245 ngizoyishiya ne-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com ngiyiphindi email address izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com Intshumayelo ziyatholakala zonke ku YouTube ngokuphelele kwazo
ukuze uzokwazi ukuthi uyilalele uyivuselele ukwazi nokuyithumela kwabanye abantu. Ungakhohlwa ke ukusubscribe ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuyithola intshumayelo. Ngiphinde ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala na ku Instagram. Ku Instagram uyatype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha nokusenda ama DMs. Ngiphinde ku Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ukwazi ukusenda ama DM nokuthi ufollowishe. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane umusa wenkosi nothando. Siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.